likaJesu. Bonke abazalwane bakusimango sinabingelela egameni likaJesu. Amen. Ngicela ukufundela uma uyithola uGalatia 5 verse 25. Galatia 5 verse 25. Uma siphila ngomoya masihambe futhi ngomoya. Ephesians chapter number 5 verse number 18. Ningadakwa yiwayini kuvela kulo umbuheko kodwa ligcwaliswe ngomoya. Niphendulane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo okomoya. Lihlabelele nihubele inkosi enhlizweni yenu. Angazi abazali bona abanye ngatasabheka egameni likaJesu afuna sishiyane egameni likaJesu. Ngifisa sihambe kancane egameni likaJesu la. Haleluya. Kuthiwa ke uma siphila ngomoya asihambe ngawo umoya noma ngaye umoya. Yes, Galatia 5 verse 25. Masiphila ngomoya. All right. Hallelujah. Umwele bazalwane umongo wesithathu noma uNkulunkulu umoya kwiTrinity kaNkulunkulu. Amen bazalwane. So umwele nguye osiqondisayo. Umwele nguye oyi-Bluetooth esikhonektha ngaye ngoba akuwona kodwa nguye ngoba ungumuntu umoya omoya. Haleluya. Ngoba uma siyibandla elingenaye umoya ongcwele sizophenduka laba abantu abazalwane abalazi kakhulu eBhayibhelini. Praise the Lord. Kanti naye umoya ongcwele akahambi yedwa izwi lingekho. Ngoba izwi malingekho kuwumoya kuphela sophenduka abanye abazalwane abalawula unomphela. Praise the Lord. So ke umoya ongcwele unguNkulunkulu uqobo lwakhe. Hallelujah. Mawufunda incwadi lapha kuJohn chapter number 4 verse number 24 uthi uNkulunkulu ungumoya. Kusho ukuthi mawungenaye umoya ongcwele kawunaye uNkulunkulu.
ngoba siyibona nalapha izithelo kabishophi zikamoya ukubheka kade isimo ubona uthebana lesi isimo esingenza mhlake phansi ekholweni kodwa ukuba nomoya oyingcwele kwenza ukuthi usibheke kade isimo umfundisi uDzama esakhuluma omunye ngabe usayihenga kodwa sibona esinye seyithelo esikuba kunzima abe eyikhuluma phambi kwabantu akuyena ipokayo kodwa umoya ongcwele oyithapithayo ukuze simushwe uDzama ubuhlungu akubo sizomusa ngomoya ongcwele kodwa umuntu ongenaye umoya ongcwele angahleka kube sengathi uhlulekile akusiyangizwe umoya ongcwele uyasiza ukulalela izinto ejulile uzithathe uyisethe uyisume usibeke eduze. Hallelujah. Uma liphila ngomoya hambani futhi ngomoya yonke into eyenzayo yenze ngomoya. Hallelujah. Hambani ngomoya bazalwane, asinahambi ngenyama, asiloni ibandla lenyama. Ibandla lenyama lihamba ngokwenkanuko yalo ukuthi namhlanje I feel like ngingaya eSpain. Kuyakhonzwa njalo Sunday. Hallelujah. I feel like ngingazothela ilanga namhlanje because akekho uNkulunkulu phakathi kwakhe ngoba umuntu wena usebenza njengo-matron of honor. U-matron of honor uthatha umkhwenyana. Hallelujah. Ukuthi umkhwenyana ufuna kwenzakalele emshadweni. Ngenkathi ehlela umetroni uhlela wonke umshado according to umkhwenyana. Uma umakoti nebelesi zingamlalela umetroni ungase kungabi lento umkhwenyana ayidingayo. uJesu uthe umoya ongcwele ukuthi uzomfikela nomakoti omunye. Now uma singenaye umoya ongcwele angeke sifike la uNkulunkulu afuna ukuthi sifike khona. Mhlawumbe babundlela siyamdinga yini umoya ongcwele? Noma mhlawumbe umoya ongcwele wonke umuntu noma umelwe uthola yena wonke umuntu yini ngoba umoya ongcwele Jesus umoya ongcwele kuyenzeka ungamabukeli same time ngenkathi ubukela uJesu kodwa uNkulunkulu usulekile nasi isipho asingumoya ongcwele ngoba akubheka ukuthi mhlawumbe bengasheshe ngimnike uzosheshe mhlawumbe ajike akahamba ayozalwa kabusha ayogcwalisa ubulunga
leli engenayo umoya noma liyazimela. Haleluya. Bengicela uyibukele amabhola u2 ukuthi kungabe kuyayihambekela yini, kungabe uyaflowa in spirit. Haleluya. Alibonga igama likaJesu. Uma niphila ngomoya, hambani futhi ngomoya. Ikhona ikhona aliphuma ngemuva ukuthi kuyahlangana. Ifuna isibheke ukuthi ngabe ugcwele yini umoya ongcwele noma awunaye umoya ongcwele wamukeliswa yena. Mathiwa kuyanikelwa awusukuze komunye ukuthi nanikela yini, kodwa uyaku-interpreta ngoba umoya ongcwele uyi-interpreta izinto ey'julileyo ukuthi Nkosi makunikela uzokwenzakalani. Athi uma unikela kuyabuyiselwa kuwe, kugushiwe njengesilinganiso asilinganisileyo. Kodwa uma uya kumuntu, asinamali nje, uyabona nawe mina ngizonikela 100 rand. Abantu abangezwakala bazalwane, uma niphila ngomoya, hambani futhi ngomoya. No, uNkulunkulu babudlela mayedala umuntu waphefumulela kuye ngoba ebuyisela i-status, ngoba uNkulunkulu uthi thina siwumfanekiso wakhe. Kusho ukuthi ngamanye amazwi ayikho thina into esingakwazi ukuyikhuluma bese iyenzeka, ngoba masigcwaliswe ngomoya, i-connection yethu ngumoya i-connecta kuJesu asithathele kokwakhe abese sinikeza. Uyamdinga umoya ongcwele egameni likaJesu. Haleluya. Umoya ongcwele wenza kuhambeke kalula indlela. Haleluya. Praise the Lord. Lithi uNkulunkulu umoya, abakhuleka kuye bafanele ukukhuleka ngomoya nangeqiniso. Uya kanjani kuNkulunkulu ungenaye umoya ongcwele? Haleluya. Uyayibona yini ukuthi udileya impilo yakho to your prosperity noma to your destiny? Amen bazalwane. Wena kufanele ngabe kade wabakude nempilo la ukhona, ungazinqobi uma umoya ongcwele ungenaye, ngoba awazi la kufanele ngabe ukhona manje. Haleluya. Ungazinqobi ukuthi ngikubona ngiku-1 no-2 ungakuthandaza. Lalela, you need Holy Spirit okunguye ozokuyisa la kufanele ngabe ukhona. Haleluya. Kufuneka bakhuleka kuye-ke, bakhuleke ngomoya, bakhuleke nangeqiniso. Iqiniso kuJesu. Sikhuleka kuJesu, sikhuleka ngoJesu, ngoba uNkulunkulu kwazi ukuzwa iphunga lendodana. Yingakho-ke athi ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho oza kuBaba ngaphandle kwami. Kusho uJesu. Kusho ukuthi ukuya uNkulunkulu udinga umoya ongcwele ozongena ngaye uNkulunkulu. Nkosi yami Jesu.
for illness because awunayimondweni. Umondweni wezudinga even nesimo sasemsebenzi kube nguye okhulumelayo. Akhulumele neziphi zonke kube nguye odinga nezimo obhekene ukuze ungaweshiphi izimo kodwa weshiphe uNkulunkulu ngayo umoya. Esikwazi ukusho ngayo sithi Baba. Hallelujah. Umoya wenza ukwazi ukubhekana naso sonke isimo. Hallelujah. Ibhasi ngithi mina udenge ukudlulela oma kodwa besifika sibesiduduze uyena. Awuyenza ngomoya. Umoya ukwazi ukucomforta in such a way that awenza abanye lutho. Uma kuthiwa bengingadakwa yiwayini kodwa ngigcwaliswe ngomoya. Amathaveni amabili lawa ekuthi ahlukene khona daba kwenye bese bakhona kwabadaba kwenye kodwa labantu bobabili badakile kepha siyibuyisele kulodaba kuleya ngaphandle. Uma adakwe kahle kuthiwa noma kuthiwa indawo inobungozi kangakanani kodwa bayisephuzile esedakiwe udlula kanjani nakhona kuthiwa nendawo inobungozi ungahambi nalapho angeke unendaba namuntu akunendaba nakufa wayingena yokuthi ugcwele utshwala ngaphakathi. Hallelujah. It's something applies kumuntu ogcwaliswe ngumoya oyingcwele. Sinezimo lapho khona izwe lifile akusaphileki ezweni akusemnandi kodwa basibone samba sikhululekile. Yike ngakuzwa abantu mina bethi hey ngangena endawo yenu manje siyathanda bamahlaba ukuvakasha kodwa ngizwe kuthiwa ama-west lapho enani ngithi mina ngingayini yona ama-west angiyazi mayilota angikaze ngiyibone. Because we are in spirit. Umoya usikhavile ukuthi izinto zangaphandle eGibhithe zingakwazi ukusi-affect emosheni. Ngoba lagcwaliswe ngomoya kunezinto ngeke wazizwa nangephutha uthi angiyazi mina leyo. Praise the Lord. Asigcwaliswe ngomoya singadakwa yiwayini ngoba iwayini kulogcwele umuhelo. Kwiwayini bazalwane iwayini likwenza ungamfuni uNkulunkulu. Iwayini likwenza uyinqene even fasting. Iwayini likwenza unqene ukuhlanganyela. Iwayini likwenza ukuthi unqene ukwenza izinto ezishiwo ebandleni. Iwayini likwenza ngoba makuthiwa ligcwele umuhelo yilezinto eziyinkankela yesono noma it's a source where that comes up lonke uhlobo lwesono. Ungagcwaliswanga ngomoya Jesus Christ kuvela lonke uhlobo lwenhlebo ngenxa ugcwalisiwe umuhelo uvele usale ukuhleba ungathandi kuhleba. Hallelujah. Thina siyithembe bazalwane uNkulunkulu ahlala kithi. Kuhlala amazulu kithi athohlabeleleyo. Ehla amazulu ehla awehlile
ukunakelele, ukuzithandazela, ukuze benze izinto, ukuze ufike iminyaka ihloniphi wena, kodwa iminyaka ihloniphi umoya, ngoba umoya nguye oshiwe kithi ukwenza noma ngabe yini esiyicelayo. Uma sifuna uJesu sinikeza the Spirit, bese yonke iminyango esifuna ivuleke, bese iyavuleka. Because we are no longer servants, but we are the sons and daughters of the Lord. Uma sithi akuvuleke, kuyavuleka. Udinga umoya wele ukuze lezinto zenzeke. Masafikile yena uyakunohobela kulona lonke iqiniso. Lezinto ofuna ukuzazi, sondela umoya wele. Kunezinto ongazazi. Obapastor bangenantelezo, obabishop bangenantelezo, kodwa bawungena kumoya. Umoya wena utshela izinto ezifihlakeleyo. Ngoba thina singabaphathi esifihlakalo. Angiboni igama lenkosi. Ukuze umoya wele ahlale kuwe, udinga ukuba okhonekile. Udinga ukuba okhonekile. Thina kanjalo uma singabaphathi bekhaya mthandazo. Yinde lento sikhathi asikho. Hallelujah. Hallelujah. Umoya wele usenza ukuthi singabe sabizwa ngeyimeji. Izulu njengoba sihleli la, they are angels agwele kule ndawo. Nikhona mzalwane? Mawugcwaliswe ngomoya wele, kunento e-attracta uNkulunkulu kuwe. uNkulunkulu ahlezi e-closed nawe. And babishop umoya wele ukwenza njalo ulangazelele. Uyibona lapho mawunomoya wele. Umoya wele unikeza ukulangazelela. Mawungenayo umoya wele zicheke lapho. Jesus. Mawungenakho ukulangazelela zicheke lapho. Kosengathi mina umoya wele ungamamukela. Yazi ngiyadinga umoya wele. Why ungasakulangazeleli? Because this is the last days. La kufanele sithi close kuye. Sisondele kuye. Yitshele kuye. Nikhona bazalwane, uma sisondela kuye. Sisondela kuye, siyakuzwa izinto ezinkulu. Athi yitshele konke mina ngiyapela zonke izinto ezifihlakeleyo nongazaziyo. So umoya wele wenza i-connection noma i-bond ibe nkulu phakathi kwakho noNkulunkulu. Maya kuba wena uNkulunkulu nakuhlukumeza nqabe 3 pieces athi ngeke ngehla ngiwubaba, ngehla ngiyindodana, ngehla ngikumoya. Anqabe 3 pieces athi ngeke athinta nothini ikhaveso lakho. Uma niphila ngomoya, hambani futhi ngomoya. Hallelujah. Mawugcwaliswe ngomoya usabi lutho. Ayikho into ekuvimbayo. Ayikho into emaphambi kwendlela yakho. Ngokugcwaliswe ngomoya. Hallelujah. Abanye mabechaza bethi njengoba kade ngithatha indaba yebhola, uma ngabe uthi uzongena nebhola emanzini, uthi ufuna lona libe ngaphansi, wena ube ngaphezulu. Hayi. Ibhola egcwele umoya ungene nalo emanzini. Mawungena nalo emanzini ulipresela phansi. Uthi uyazisa ukuthi leli bhola wena umkhulu, futhi uthe mawuyiqala washaya u110 noma washaya u130 noma washaya u7. Ibhola linomoya nje uthi mawubeka esikhathini mhlawumbe lishaya u0.1, kodwa leli bhola mali igcwaliswe ngomoya uthi ulipresela phansi lifike ngapha. Ngoba umzalwane ogcwaliswe ngomoya noma
uyamdresa ngenhlupheko uvela avuke kwenye ikhaya uthi umdresa ngendlala avela avuke kwenye ikhaya otherwise ungagcina wena wadresa uwena ngaphansi lona libe ngaphezulu ngoba ikhona engibalisela ngomoya aliphezeki nokuthi uyanceda ngalo lona lisele phenduke libe ngaphezulu masigcwaliswe ngomoya asibona besiphi ngenyama zemali. Haleluya. Uthi Jesu linokuningi okuntela khona kodwa angeke kwazi ukubamba. Haleluya. Lapho kunokuningi kodwa isikhathi yaxolisa bonke. Haleluya. Nginokuningi ngoba uJesu wayenyuka ezulwini uthi hlalani eJerusalema ngoba ikhono banikeza ukuthi hayi Jesus I'm not wrong iyahlangana ngifisa ukuyibhizelela lokuhlanganyela ngoba ngenkathi uhlanganyele you mean yihleli ngilinde until ufike umoya ongcwele empilweni yami ahluleka izinto zenhliziyo ngoba ongcwele akatsheli ngesono somunye kodwa utshela ngezakhe isono uyaphula okufihlwe ngishiyeka mlukweni awusho ukuthi ubabhishophu umlimazile uwena babumbi uma uyehla mlukweni uyohlambuluka ngomuntu akuyona inhlambuko leyo yohleka ngalokho ngibonile ngikhulume kabi noma mahlaba ngezwe komayela melimala futhi ngiyabona ukuthi indlela mina ngikhulume ngayo engenza ukuthi yena angiphendule kanje awusiyami umoya kwele loyo sibekhuluma inomniki Let us bow sizandla zethu. Ngiyacela namabishop uzosibhekela laba abadinga ukugcwaliswa ngomoya ngicela beze ngaphambili umabishop uzokhuleka nabo laba abathi nje angizizwi iy'thelo zikamoya beze ngaphambili bathi ngiyayithemba iy'thelo zikamoya mina ngikwazi ukubekezela mina ngikwazi ukwenza ukuthi ngiyamdinga umoya ongcwele lezi zinto ezikwenza ukuthi ubhashe ungahambeli yingenxa yokuthi awugcwalisiwe ngomoya ma ulishwaba umoya ibhola liyahambela uzobe ngasewena ohambayo kodwa kuzobe kungumoya ohambayo ngoba sihamba ngomoya egameni likaJesu naye khona osho njalo ethi Nkosi magcwaliswe ngomoya uphuthumuze ngaphambili egameni likaJesu sizoyichaza ngokulandelayo egameni likaJesu. Haleluya. Indaba yezithelo zikamoya ongcwele ukuthi uzibona kanjani uma ngabe usugcwalisiwe ngamandla kamoya ongcwele uzizwa kanjani ukuthi hayi manje senginaye umoya ongcwele because umoya ongcwele uyigift evela kuNkulunkulu kuyenzeka omunye ayithole engakangeni emanzini ngoba uNkulunkulu ubuka i-commitment yakho naye ukuthi hayi lo phezu kwaleli ndoda ngalapho ibandla ngiyacela manje ukhuleke nalabazalwane uNkulunkulu abagcwalise ngamandla kamoya ongcwele kusukela namhlanje kube noshintsho empilweni yabo kube noshintsho emakhaya yabo kube noshintsho la behamba khona egameni likaJesu. Thank you Lord.
Siyabonga